Shuthi uzophila. Wavala amehlo mama. Omabili awabona. Omabili amehlo awabona. Hayi isithunzi leli elingapha lenza isithunzi leli leli elingapha alibona inyama. Alibona inyama. Vala amehlo. Nkosi yamakhosi egameni lakho Jehova namandla ngongcwele. Siyakuthekela Nkosi yamakhosi makuvuleka amehlo akhe Nkosi yamakhosi. Abe siyabona uNkulunkulu aphakade kunamandla. Siyakuthekela emadlozini asekhaya umama wakhe nasekhaya kubo Nkosi yamakhosi. Amnikeze amandla moya wokuphila moya ongcwele. Bese avuleka amehlo Nkosi yamakhosi. Siyakuthekela ngelozi ekulunga. Mkhulu sabeka vula lamehlo umoya ongcwele ebese ayabona kukhona la kubona Nkosi amakhosi engamelanga sakubone siyamxolisela Nkosi amakhosi uNkulunkulu aphakade kunamandla ndlozi nasekhaya kukhama makhe nabe kuswazi lolu siyamxolisela maye abone akwazi azenzele yonke into afuna ukuyenza uNkulunkulu amandla wasemazulwini siyakhuleka Nkosi amakhosi Moya oyingcwele, Moya wekuphila, uNkulunkulu aphakade, uNkulunkulu amandla, lamehlo la kaNkosi amakhosi, siyawuthandazela Moya ongcwele, nekugula okukhona ngaphakathi kuye emzimbeni wakhe Moya ongcwele, siyakhulekela Nkosi amakhosi, Jehova Nondla mkhulu esabeka. Lezulu lomhlaba, Moya wekuphila, Moya ongcwele, uNkulunkulu amandla wasemazulwini. Yenza ukuphila Nkosi amakhosi emzimbeni wakhe Moya ongcwele, unikeza amandla Nkosi amakhosi, usamhawukela Nkosi amakhosi egameni laJesu Moya ongcwele Moya wokuphila. uNkulunkulu amandla sezulwini. Siyaphila Jehova namandla Nkosi yamakhosi. Niza amandla mongcwele bese yamvikela bese yamkhanyisela. uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu amandla vula amehlo bese ayavuleka Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu aphakade ezulwini. Moya oyingcwele yona amandla Nkosi yamakhosi. Uyawuphila Jehova namandla bese uyabona emehlweni Nkosi yamakhosi kuze phakade. Amen. Okay. Cela wenze so. Sala intambo. Intambo. Niyayibona intambo le? Uzoyigaba ekhala ugogo sevana. Athole umlotha wasekhaya kumama. Ekhaya kubo, ekhaya umama wakhe. Uyazi ekhaya umama wakhe? Ekhaya kumama kuseNewcastle. Newcastle, okay, uthole lo wakubo umlotha sevana. Yes. Ayishikishe la. Abese emva kwaloko mayegeza lento engizomnikeza yona manje. Akogeza lamehlo. Sivana kamba. Mara intambo le kayishishe ngimbuthi abasekhaya kubo abese uyigaba la ekhaya lokuye. Sivana kamba. La ukhalweni. La ekhalweni manje. Sele imali lapha sizothi. Uvula isibhodlela. Bese kimi le mali. Akaphile ebese avuleka amehlo akwazi ukubona. Uyawugeza la ekuseni emini ntambama bese kuba nemehluko avuleke amehlo Nkosi yamakhosi uNkulunkulu amandla wasemazulwini moya ongcwele moya wokuphila siyakhulekela ngelozi enamandla esezulwini sikhulekela amandla nempumelelo eh angiphumetshisa ngametshisa umuntu ukubamba ifoni umuntu ukubamba ifoni phakamisa Faka umunwe wakho la phakathi mama. Faka umunwe wakho lo ngifuna lo. Faka la phakathi. La phakathi yebo. Bese uyakhuluma ukuthi ufuna ukuphila. Ngicela ukuphila. Nkosi yamakhosi umboni weJehova namandla mdala zomhlaba. Hawukele Nkosi yamakhosi. Uyawugeza ngombela agezeke Nkosi yamakhosi kuvuleka amehlo akhe. Umzimba wakhe wonke bese uyaphiliswa umoya gazi monamandla ngongcwele. Akunzima khona Nkosi yamakhosi. Kuyoba khona ukuphila uNkulunkulu aphakade mhawukele mongcwele mhawukele Jehova namandla Nkosi yamakhosi. Ngiyakhulekela ngelozi yalezwi lomhlaba uNkulunkulu aphakade kuyawenzeka njengamanje Nkosi yamakhosi ebese uyaphila egameni lakho sephakade. Haleluya. Ngifisa la. Khipha mama. La ngizothola umlotha sevana. Awushishe lamehlweni bese lokhu kuthetha nezakhe ageze lobuso ekuseni emini ntambama sevana kamba mase kwehla kakhulu ningeza amanzi kancane sevana kamba yes so ngenza nokunye enzokushunqisa akufuna kube akubuke ngamehlo akhe. Cebhulela sukazi. Lokhu ngikubeka emalahleni sevana kami. Abese uyaguqa ngamadolo. Amalahle not impepha, amalahle bese lento seyiyamgwinyela emehlweni akhe. Avule amehlo so abuke la phakathi.